Lezi izindaba zo1KZNTV oyifundela uSamuel Soka Nqulunga ngikubingelele embukeli asikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Abaholi badumise naManazaretha Ikhenana iqembu leAEF lithi lilulungele ukhetho kade ngase kuphazamiseke ukuvula kwezinye izikole. Ibihanjalo ke abaholi bezinhlaka ezahlukene inkonzo yebandla laManazaretha ohlangothini lasebuhleni ukuyothameleka inkonzo leli bandla esekhenana ozwathini lenkonzo kuyibanjwa minyaka yonke enyakeni yokuqala okumasingana. Bekumhlophe qwa intaba Ikhenana njengoba aManazaretha ebambele inkonzo yayo yokuqala unyaka kanti namhlanje beziningi izinto ebezikade zenzeka kodwa inkonzo zibe mbili eyokuqala eyasekuseni iqale ngehora leshagalolunye kwaze kwaba iphela ngehora le-11 kwathi yesibili yaqala ngehora lokuqala. Lenkonzo ibihanjele nawosopolitiki njengoba omunye wabo bekade khona umnumzane uJacob Zuma owayekade ngumengameli wakuleli. Sithandeke thina esangena kulento okuthiwa ezokubusa kwezwe ukucela imthandazo ukuthi sikhulekelwe ukuthi njengoba senza umsebenzi wesizwe nje ongaka kufanele abakholwayo basibusise basifisele ukuthi konke kuhambe kahle esizweni. Ngitheke namhlanje ngoba bengikhona naleso sicela ngiphinde nami ngisenze ukuthi Amanazaretha amahle awunisikhulekele. Nisikhulekele nokuthi izwe siliphathe kahle. Kungabi khona ikhalo kulabo abaphetheyo. Ngiyazi ukuthi kule minyakana kukhona ukusithinta sonke akekho ngamthintanga. Ungamthintanga laba abanento ezinye semakhaya ukuthi mokucisha ugesi bese iphinde ivutha. Kanti thina ke singenakho lokho awube kunzima. Eqhubeka ebingelela abazalwane baleli bandla uZuma ukhulume kakhulu nangenkinga kagesi wathi ezinye zezinto ezimenza ukuthi waqala iqembu iMK Party okuyiyona abonakala eqhuba imikhankaso yayo kulezi insuku. Usinkinga kagesi engezinye zezimbangela zokuthi abuye ashayibuya kwezepolitiki ngoba ukholo ukuthi ziningi izinto ezisengalungiswa ikakhulukazi ezophucula impilo yomuntu omnyama. Kungiphathe kabi kakhulu ngaze ngabona ukuthi hayi sengathi insizwa lezi zakulomhlaba siyahluleka ukuvuthisa umlilo kuze kuse. Lokhu ucima njalo nje konakala ukudla emabhodweni kwenzeke konke uma ngawuthi uyakhuluma kwengathi awukasho lutho. Ngase ngithi hayi ngoba ngelusa kulezi zepolitiki ngeke ngihlale nje ngisaphila kodwa uma ngibeka ngamanye amazwi ngisakwazi ukubamba ezami ngoba ngifisa ukuthi abantu bahlale bejabulile bangahlali bekhala. Uma bekhala ubeza ukuthi bayakhala ubuso uyasukuma uyakulungisa lokho. Ngase ngikhumbula ukuthi ngenkathi ngilwela inkululeko ngangi omunye wamabuyebutho elinye elalukwazi ukuyiqondisa izinto sazi sakhuleka ngenxa yalo. Ngase ngiyamemeza ke ngase ngiyamemeza impela ukuthi hayi sengathi abafowethu laba abasibasela imlilo nabasenzela konke abazange baliphethe uzwathi bakwazi ukuphemba umlilo. Mina ngeke ngiyakwazi ngase ngithi angimemeza insizwa ke zake zalusa ukuthi hayi ake sishintshe okunye. Ngathi ngeke nisukume sibambe zethu ke sishintshe sengathi labo driver abadrivayo sebezela kade behamba. Ake sithola abasha abazokwazi ukuthi
izinto zonke ihambe kahle. Ngase ngiyamemeza ke ngento la engeze ukuyibiza ngegama ngoba isikhali sasiphathwa amakhosi amakhulu. Ngikusho lokhu ngoba ngithi ikakhulukazi into engifisa ukuyisho kuthina njengebandla lethu ukusekhaya lethu sonke noma sikwamanye amabandla. Usizo lomuntu omnyama lukapheli. Uma nikhuleka kulonyaka sikhulekela ukuthi ake kube khona abantu abasaziyo nabasicabangelayo nabanesihe ngathi nabafisa ukuthi sithuthuke. Ngithandazele lokho nje. Uma ithuba likhona ongazi ukuthi ufuna ukuthi enze njani nibuze mina bandla ngoniyalela ukuthi kushona wapi ukuze nathi ke sibe nokuyiqhenya emhlabeni. Abafundisi nabo bashumayela ngezinto ezihlukene ikakhulukazi abagqugquzelile ubumbano nokuthandana kwabamanazaretha. Sesibonile Nkosi. Sabona ukuthi ngempela uvele ezulwini. Siyacela umoya okuwe ulethe kithi ukuze nathi uhabule umoya wakho wakini la uvela khona. Nkosi yezulu nomhlaba ngiyazi ubaba mkhulu gagane lokubathiya uPombela isitimela samampondo khona esefikile emhlabeni abafana kakhulu nabo nezingane nje kakhulu nazo ngoba inkosi mayivele ezulwini ifike ibe umuntu ebantwini. Ngithi ngathi labo bantu abakhula namakhosi asezulwini bengaba nenhlanhla ukuba kukho abake bakwenza bengazi ukuthi akuyena umuntu lofana nabanye abantu. Ngiyazi bezulu nawe ukhule nezingane ezinye kuthiwa uyingane nje wakhula nabafana kuthiwa abafana mhlawumbe uzenza zonke izinto ezazenziwa abafana vele kuba njalo umuntu uma ekhula. Kodwa kukhona indaba enkulu ekuwe oyehla nayo kini ezulwini esingayiboni esingayazi thina. Manje usofikile. Siyakubona Nkosi. Nomhlaba uyakubona futhi. Akekho noyedwa bakhonzi umuntu ongalandelwa izishwele ezinje emhlabeni. Kodwa umuntu nje ofana nami. Akekho. Lenkosi ehlezi lapha inkosi yasezulwini. Amen. Inkosi ilandela. Thina Amanazaretha sebuhleni sibe nenhlanhla abafowethu. Ukuthi sikhethwe asikhethanga thina umuntu akakwazi ukukhetha. Kodwa sibe nenhlanhla ukuthi sikhethwe ezulwini ukuthi phambi kaShembo khona kulesi sikhathi sime phambi kwakhe nathi. Lenkonzo iba njalo ukuqala konyaka kude bokhosibisi wezindaba ze1KZNTV ku channel 261 ngisekhenana.Indwedwe. Umengameli weqembu African Economic Freedom uSifiso Mthetho uthi leli qembu selikulungele ukungenela ukhetho lukazwelonke okulinde kubalibanje noma lisingatheke kulonyaka. Ekhuluma ke nethimba lezindaba le1KZNTV uMthetho uthi ukuvumbuka kwamanye amaqembu amasha akengeke kubaphazamise. Amaqembu amaningi ezepolitiki aseqalile ulungiselela ukhetho lukazwelonke oluzokuba kulonyaka nokulindele ukuthi umengameli wezwe Cyril Ramaphosa amamezele usuku. Elinye lamaqembu elisanda kusungulwa iAfrican Economic Freedom ihlanganyele ndawonye emtubatuba ukuzoqinisa izinhlaka zayo njengoba kubhekwe okhethweni lukazwelonke. Leli qembu lithi selikulungele ukuya okhethweni. As a African Economic Freedom
and siready la eSouth Africa ukuthi sizothatha lohulumeni ophethe sizo remove uANC simremove ngani ngevoti njengoba uyibona umsakazi iyouth ingaka iready ukuthi ngoMay noma ngoJune la izomemezela khona umengameli ukhethe ukuthi as a African Economic Freedom sizo iyouth yethu izophuma ngobuningi ikwazi ukuyovota because sifuna ukuthi kulonyaka laqophe kumlando ukuthi African Economic Freedom ikwazile ukuremove uANC ukuthola u50% plus 1 wamavoti. Ukusungulwa kwamaqembu amaningi ezepolitika muva nje okuhlanganisa neqembu MK ekhankaselwa yilo wengumengameli wezwe Jacob Zuma, umholi waleli qembu AEF uSifiso Mthethwa uthi akubathusa inhlobo lokho. Thina as African Economic Freedom asididekile siclear ngoba iqembu le African Economic Freedom lisungulwa abantu abane experience abayaziyo iSouth Africa. Le MK ekhona njengamanje sibona sengathi abantu nje abadidekile ngoba abantu abathukuthele ziningi izinto ongahluyibukeka umuntu ophilayo nomuntu ocabangayo. iMK yaziwa ukuthi yiwing yeANC from 1961 manje sokuqhamuka iqembu eselibiza ngeMK okusho ukuthi abazethembi ukuyisungulela into yabo bafuna ukuncika under the ANC. Umengameli waleli qembu Umthetho ubehambisana nobuholi besifundazwe KwaZulu-Natal kulokhu kukhulela ngoqo umhlangano uzoqinisa izihlaka zayo njengoba kubhekwe okhethweni lukazwelonke. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMtubatuba. Sithatha ikhefu seyitolo sokuyasiqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele kembukeli ubukela indaba zo1KZNTV nazi okuyizona ihamba phambili. Abaholi badumise naManazaretha Ikhenana iqembu leAEF lithi lilulungele ukhetho kade ngase kuphazamiseke ukuvula kwezinye izikole. Lokho khulumela umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal uMozi Mahlambi uthi kuyezeke bekulungela ukuba kuvulwe izikole ngeviki elizayo ukulimala ke kwezinye ngenxa yezimvula ikhona okuzoba inkinga njengoba ke ezingama28 zazo zingaphansi komkhanya kude kepha ke basebenza ngamandla ukuba ke bahlinzeke ngamakilasi angohamba nendlwana. Umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uthi ukulungela ukwamukela abafundi njengoba kulindeleke ukuba ke kuqale ukufunda nokufundisa ngeviki elizayo. Ize kunjalo okhulumela lo mnyango uveze ukukhathazeka ngezikole ezikhahlanyiswe izikhukhula. Somnyango wezemfundo KwaZulu-Natal sikulungele kakhulu ukuthi siqale ukufunda nokufundisa uma othisha omkhulu no school management teams beesikoleni nge-15 kuthi nge-17 kuze abantwana into nje ezosiphazamisa kancane ukuthi sina 59 schools in the provinces affected imvula zangoDisemba. Ezinye bezingo October November but zabuye zaedeka zathi kulimala out of that 59 28 are from umkhanyakude. We are working around the clock ukuthi sikwazi ukubhekana nesimo ukuthi makuvulwa izikolo sibe sisambise ama mobile classrooms. Sikhuluma ukuthi njengamanje 175 classrooms asehambile aya ezikolweni ezihlukahlukene kulezi ezu55 59 ukuthi bakwazi abantwana maqala kuqaleke. But sibhizi siyakhuluma futhi nama districts ukuthi on daily basis basitshele ukuthi kwenzakalani because lezi mvula zale insuku zina zonke insuku emazina zina kakhulu ukuthi mayiqeda nje noma ngabe ine ihora elilodwa mawuthi kubhekwa ama damages asuke emakhulu kakhulu. Ngase kupheleni konyaka owedlule lo mnyango ubusuvele uqalela ukuhambisa izinsiza kufunda zabantwana kanti ke lokhu kulindeleke ukuba kuphothule kulo leli sonto kanti ke lo mnyango uphinde waveza ukuthi maduze uzofaka imali yokuba kukhokhelwe izinkampani ehlinzeka izikole ngezinsiza. Mahlambi uthi ke ukwebiwa kwempahla ezikoleni kanye nokucikelwa phansi kwazo kusalokhu kuqhubeke njalo kanti bakhathazekile ngakho. Sibe nebhadi ke lokuba nezikolo ezicekelwe phansi nje bakuvalwe izikolo. Into efana nalezo yokucekela izikolo kusuke nje kuyiman made umuntu nje acabange nje ahlale phansi athi ufuna amawindow 100 esikoleni esisodwa waqaqe wonke athi ufuna izicapha ayiqaqe zonke so sinaleyo nkinga leyo
thatha isibhekise igxathu eliya emuva. Otherwise we are generally happy about the state of readiness. Uhlelo lokubhaliswa kwabantwana nalo seliphothuliwe, kepha bazobhekelelwa labo abanezinkinga zokushintsha izindawo nokunye ke. uMahlambi uthi ke abangabazi ukuthi ke nohlelo lokuphakelwa kwabantwana ezikoleni kangeke lube nezihibe njengoba kwenzekile ngonyaka owedlule. Ama service provider akhona azoba khona for 3 years. So njengamanje sekumlando ukuthi sibe ne problem ngoFebruary yalunga leyo problem ngabo May ibisilungile sekugijinywa kahle. So ama service providers vale nawo lawo, ama service providers ovula nawo lawo as appoint umuntu until 3 years ibona abakhona. So sekumlando ukuthi as from May yonke into behamba kahle, namanje sinaleyo confidence ukuthi come 17 abantwana abadla izikolo eziphakela abantwana ukudla kuzobe kukhona. Njengoba kulindeleke kuphume imphumela kaMatrikiletsheni ngeviki elizayo, lo mnyaka uthi ke uyalithemba iklasi langonyaka owedlule. KWEZIKOLE.1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Inhlangano yentsha iNew Life Begins eMnambithi enhlaneni likaMthani isigqugquzela izintombi ukuba ziqhubeke nokuziphatha kahle njengoba ke ngokomnyango wezempilo kuvele kuba ke lenyukilize ngalokukhulelwa kwabantwana asebancane ngonyaka owedlule. Umholi walenhlangano uNtuthuko Thabede ube senikela ngezitifiketi ezibalelwe ku150 ezintombini ezizoya ke esikhungweni zemfundo ephakeme nalezo ke ezineminyaka esukela ke ema21 kuya ke ema48 ubudala ngenhloso ke yokubakhuthaza ngobuntombi babagcine. Bekuhle kudelile eMnambithi enhlaneni likaMthaniya lapha inhlangano yabantu abasha New Life Begins iqoqa izintombi zakule ndawo ngenhloso yokuzigqugquzela ngomntombi bazo. Umnyango wezempilo esifundeni saKwaZulu-Natal wakhipha istat esithi baningi kakhulu abantu abasha abathole ukukhulelwa noma ukuthola ukuthi bakhulelwe ngonyaka ophelile. So nathi ke sathi cha asingadlali indima enkulu kakhulu ukuze siqoqe abantwana bakithi endaweni ezahlukahlukene ukuze sikhulume nabo phela sibagqugquzele nje ukuthi bakwazi ukuthi baziphathe ngendlela ukuze sigweme sehlise futhi sehlise ukukhulelwa kwezinga labantu abasha. Sicosha ke isimemo la ngomama abahlola izintombi endaweni yaseMnambithi kodwa kwiblog yaseZakheni bathi cha ekhansela mhlonishwa la sicela ukuthi uzokwethula inkulumo la ezokwazi ukuthi igqugquzele abantu abasha ngokuthi ngempela kumele kwenzeke njengoba nonyaka oqala ka2024 ingane eziningi zizobuyela ezikoleni ezinye zazo zibuyele emsebenzini ngoba kunamatshitshi ana 21 kaphezulu kunamatshitshi ana 21 kaphansi. So nathi lesithathe njengethuba elingqayizivele lithi ake sizokhuluma nezintombi ezikhona namhlanje ukuthi sigqugquzele ukuthi ke ziziphathe kahle futhi zazi ukuthi la ziyakhona ezikolweni noma ezemsebenzini kodwa zazi nje ukuthi la zikhona zimele iNingizimu Afrika zimele ubuntombi bazo. Umholi walenhlangano uNtuthuko Thabede ubese nikezela ngezitifiketi ezibalelwe ku150 ezintombini ezizoya ezikhungweni zemfundo ephakeme nalezi ezineminyaka eqala ku21 kuya ku44. Nikeze ke okuncane ukuze nabo kuzibagqugquzela odadewethu laba sebancane. Zibanikeza ke icertificate ezokwazi ukuthi ke zibagqugquzela ukuthi umuntu noma kukhona okwenzakalayo esetertiary noma esemsebenzini athi mayebheka obondeni lakhe noma ebheka ikhabetheni lakhe athole icertificate lesizomgqugquzela ukuthi cha nami ngeke ngahlonishwa nami ngeke nganconywa ngeqhaza engadlala endaweni yaseMnambithi ukuthi ngikwazi ukuthi ngizigcinile ngaze ngafike lesigaba esisona. Kanti bawuqhwabela ihlombe omama bakhulisa lezi ntombi lo mcimbi. Kuyinjabulo nentokozo ukuthi sithole ukuthi ubuholi basethukela noma baseMnambithi Alfred Duma bus invite ngohlobo lokuthi baya recognize into esiyenzayo njengomama abakhulisa izingane not abahlola izingane. Ngifuna ukuchaza lokho ukuthi omama abakhulisa izingane i-support group la supporta khona umntwana wentombazane osakhula uma yena ethanda kodwa kule support group ngesigxile kakhulu osikweni njengoba ke singaphansi kukabayede njengoba nabantwana beke ngoNovember behambe beye emkhosini womhlanga. Khona manjalo baphinde bakhuza ukwenyuka kwezinga lokukhulelwa kwabantwana besafunda isikole njengoba ngonyaka owedlule umnyango wezempilo ubika ukuthi lenyukile izinga lokukhulelwa ebantwaneni. Ngani noma kukuningi esingakukhulumanga kodwa nje sikhathaza kakhulu futhi lesibalo sabantwana abakhulelwa bebancane. Mina ngifundisa primary ema-primary angakithi la eRosbom uthola ukuthi umntwana usephumile mayesafuneka ukuthi uphi umntwana kaseze esikoleni umntwana usenesithobeka dladla izindabeni ze1KZNTV eMnambithi.
Kulindeleke ukuba ngeSabatha lomhla zingama-27 kwephezulu umcimbi wesikhumbuzo sempi yasesandlwana eyabambana ngehluthu phakathi kwamaZulu namaNgisi. Lempi-ke eyalwa ngomhla zingama-22 kuMasingana ngo-1879 yanqotshwa-ke ngamabutho kaZulu, kanti-ke iminyaka yonke kuhlezeke kunesikhumbuzo salempi enyangeni yokuqala-ke onyakeni. Iziko lezindaba xoxisane-ke nabantu eMgungundlovu ukuzwa uvo lwabo ngokubaluleka kwalesi sikhumbuzo. Ngicabanga ukuthi kubalulekile because labantu ababelwa babe uZulu babelwela indawo zabo, belwela nje isizwe sakwaZulu. Impi yasesandlwana ibaluleke kakhulu ngoba kwakuqala ngqa emlandweni kakhulukazi sisimpishwa labantu abamnyama kakhulukazi amaZulu. Lapho khona ayithola khona kufanele ukuthi alwe umhlaba wawuthi abuwele amaNgisi uthatha alwa ubabamkhulu balwa ngokwethu nokubona sibanqoba ngoba masizwa kuthiwa masikhala isibhamu abantu bavuke bathi uyajabula wena solapha. So umlando nje ongeke uphinde wenzeke ofana nokufa nomshado into eyenzeka kanye ingaphinde yenzeke. So ke kuyasijabulisa ukuthi abantu ababamkhulu balwa belisa uhulumeni omdala, uhulumeni obandlululo, uhulumeni abamhlophe. Impi yasesandlwana nokukhunjulwa kwayo ngale nyanga le yokuqala onyakeni kuwenzela ukuthi wonke umuntu azi noma akhumbule ukuthi kwaba khona isigameko sempi yasesandlwana eyabakhona kuleli zwe lakithi, ukuze abantu bahlale bekhumbula umlando wabo nezinto ezigezenzeke ezibalekile ngaso sonke isikhathi. Asithi hulu kuqeyitolo sobuya futhi siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde-ke sikwamukele mbukelo usabukele zona indaba zo-1KZNTV nazi obekuyizona ebeyihamba phambili namhlanje. Abaholi badumise Amanazaretha Ikhenana, iqembu le-AEF lithi lilulungele ukhetho kade ngase kuphazamiseke ukuvula kwezinye izikole. Ake sibheke engosini yezomnotho. Rand lakuleli lu-18.61 emaqhathaniswa nedola laseMelika, libu-20.42 emaqhathaniswa ne-euro lase-Europe, libu-23.75 emaqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide lona-ke $2,035.73 ounce, oil ongahluziwe wona $77.41 umphongolo. Ake sibheke-ke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi omusha weChippa United uThabo September uthi-ke akanalo nomncane uvalo kokuxoshwa kweChippa United ozoqeqesha-ke leli qembu ngokuhambisana-ke nokwanele Kopo. Ekuqaleni-ke kwesonto iChilli Boys imemezela ukuthi-ke isigudliza umqeqeshi uMorgan Mamila esikhundleni-ke sokuqeqesha yaminyusela-ke kwesokuba umqondisi weqembu. UMamila-ke ugudlizwe kusaphele-ke amasonto ambalwa nje iChippa ishiwe nguVusumuzi Vilakazi osengumqeqeshi weRichards Bay FC. USeptember-ke ubeqeqesha ischeme set ye-TV Disc Challenge SuperSport United engumdlali wayo eminyakeni edlule, uwineke ileague yediski ngesizini edlule. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa bese kuphathelene zomusukwini namhlanje. Mina nawe-ke siyophinde sihlangane futhi inkosi mayisavumile. Ngisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.